Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Babani sibonga la ekhaya? Ikacela. Bacele. Yebo. Okay, ubani bengibhalele? Imina othandayo ekubhaleni. Uthanda igama? Yebo. Uthanda lenyama ngaphi? Na 33. Okay, sesawukusho ukusipayele uthini sisi? Esifikile. Thina la becela usizo sihlala sodwa nezingane. Abazali ke kade badlule emhlabeni sasesihlala kanjalo besodwa. Yebo. Manje inkinga asisebenzi nelendlu lesihlala kuyona ayikho kahle. Yebo. Iyavuza nje lapha amanzi ehlika nje makunetha nalapha yabo sisabeka ingubo ukuthi angagcwala amanzi la siphinde siyoyikhama misigcwele amanzi yele hlala njalo. Okay. Yasibuye siswele nokudla singabi nawo sikwazi ukuthi sodlani ngoba asisebenzi siphela ngemali egrant. Yeah. Imali egrant ngu510 mina ngihola u510 owodwa. Yeah. U510 ngumuthenge ngawo ukudla ke ibuyi phela isonto nje sekungasekho ukudla first phinde futhi lapho sikhipha imali kamasingcwabisane esudlalayo. Yeah. Ubone ukuthi hayi la sekushobile ke manje ayikho into esingayenza. Mina ke bengiphanta ke ekuqaleni ngakhathala ke ukuphanta. Ukuphanta indlela yokuphanta. Ngidayisa Ngomzimba. Okay. Ukuthi sithola imali kanjalo ukuthenga ukudla. Yeah. Hayi ngagula ke ngalale esibhedlela ngisakwazi ukuthi ngiphanta. Ngabe bese ngikhatheleke. Ayeka kanjalo ke sahlala ke siphila ngaleyo grant ke besithola no 350 njengoba silinde u350 nje manje njengoba kuzoba Christmas asinalutho nje asinakudla. Yeah. Kulokho kwakhipha ekhaya ukuthi uyophanda ngoba uphanda ufuna vele ukusupport umndeni. Bekusupport umndeni kakhulu. Yeah. Sikwazi ukuthi silale lilile. Ngoba besizama ukuphatanisa ke sihlale kulenze sihlala kuyona noma ibhedlela. Kodwa bengafaniki. Bekukudla nje phambili. Yeah. Ubani okufaka kulo mphando? Ungena kanjani? Ukhona owayesebenza khona la. Yeah. Wase yangichushisa ke. Ngaze ngabona ukuthi nami eyangijoyini ukuze ngizothola imali ngoba naye bengibona ukuthi nangu izinto uyakwazi ukugqoka, uyakwazi ukuthenga ukudla kubo, nami ngase ngiyangena ke kanjalo. Yeah, noma ngingathandi ke ukugxila kakhulu lelo page le. Nawe awungazenzi. Awuphoqwa isimo. Awuphoqwa isimo. Ekhaya bebazi ukuthi usebenza umsebenzi wani? Bengazi. Okay. Bengazi. Ikakhulukazi ingane nje bengifihlela. Yeah. Ngoba phela siyikhulile. Singaze zibone nawo. Zibona ukuthi imali iyenzeka masikhula sisenze kanje. Yeah. Bengifihlele kakhulu nje. Okay. Bathole kanjani? Ingane? Yeah. Hayi ingane bengingakaze ngitshela. Kwakhona nje manje ngiyacabanga ukuthi basurprise-ekile. Yeah. Bengingakaze nje ngitshela. Yenziwa pedrobheni then? Yebo yenziwe edrobheni. Okay. Engathi njengamanje uyadinga kakhulu ngobona ophakamile osicela usizo la ekhaya. Phambili kakhulu. Engaqala ngakho khona kuphi ufisa? Okokuqala nje ngoba kusawukudla kwamanje. Mhlambe ukudla nokuthi hlala silungiselweni nendluki. Nanokuthi mina ngathi ngiyisale inkinga le eyokugula. Ngiboleka imali ezalayo khona la. Stokfela kumuntu. Yeah. Manje alokizala ke imali yalokizana. Manje isiwe 3000. Angazi ukuthi ngizoyikhokha kanjani. 3000 bayayifona bazohlukanisa nje stokfeleni maduzane. Umashonisa wakhona le ndaweni na?
Owala endaweni. Uyasazi isimo sasekhaya? Bayasazi. Wayebolekela ukuthini imali ezokona? Kwakuyingane esikoleni nokudla ke la ngoba ngabe esibhedlela vele kuyibhedela kuyishodela ukudla. Kwaphoqa ukuthi ingane kumele ziye esikoleni ukudla futhi kube khona la ekhaya. Imali ke ezalayo ke kufanele uyimise ukuze ingeke lokhu izale. Mina ngahluleka ukuyimisa yabe kuqhubekile izala. Leza finyelela ku 3000. Ngoba u800 imali kahle ngangiyibolekile. Siyaluzwa sizilapha sisi. Siyaluzwa. Ngicabanga ukuthi nabantu luzobathinta. Sibonge nesibindi sakho ke nisophumela obani. Ucela usizo. Ukhona konke nje sikuzwayo ekhaya. Siyesomdala. Somdala siyabingelela. Yebo sanibona. Kunjani? Aphila. Yilo sesibane Sobile. Akacela. Yebo. Nangu sesiwakhe silandisa la ngosiza. Lokho akusho ngabe kuyiqiniso? Yebo kuyiqiniso wonke. Niyintandane le ekhaya? Yebo. Awuchaze ndawo mhlawumbe isimo. Othi banibheke nasekhaya. Isimo sinzima kakhulu. Mhlawumbe mangingasho nje manetha kunomphongo lesisu ubekila mhlawumbe nike nawubona la eminyango. Umbongo la. Kule imvula nje uyagcwala. La endlini umsogcwala semnyango. La endlini nalo Kumele kuphuzela ukuthi yonke nje Kule yambo le. Okay. Ugcwala isambe sukuchitha ngishaya ugcwala ebusuku. Siyahamba siyochitha. Masugcwele. Kunzima kakhulu kona. Okay, okunye Nakhuluma sisi. No, okunye besicela ke. Lapha masingalungiselwa iroof. Nathi ingane zethu ijabule ba ushathiwa uhambile mhlawumbe liyanetha imvula ikufice endleleni uba nalolu valo. Ukuthi ngazi ingane enjani. Okay. Ukudla. Ukudla kuyabheda nako. Nje kuzobuka isimo soda sesijwayele ukuthi makukho isimo sikanje kuyabheda. Kuseyona into esiba nenkinga ngoba nezingane sazenza ukuthi understand. Ukumukela isimo njengoba senjalo. Yebo. Omakhelwane bayalazi usiza la ekhaya? Bayalwazi. Akekho ongalwazi makhelwane. Mhlawumbe ngathi usanda kufika. Bayalekelela banjani? Asikaze sukuthola usizo ukuthi mhlawumbe ube khona olekelelayo. Okay, singabablema. Ikhansela lendawo liyazi. Anikaze nibike kulona. Masikaze size silibikele. Okay. Abantwana bayafunda laba? Yebo bayafunda. Bafunda esikoleni esisodwa. Kunjani akuba affect lesimo? Bafumana nesikoleni? Lo wami kulonyaka mhlawumbe ngitshela ukuthi ifundo akukho right. Amathemu lawo 3 wafailile. Angazi ke kuthemu 4 ukuthi kuzokwenzakala kanjani. Nangu sisethi uze wagcina ethola enza isimo sokuthi Ngadayisa Ngomzimba ukuthi azama support isimo sasekhaya. Beyivele ukwazi lokho na. Kodwa befika nemali en support. Yebo befika nako ukudla. Nani ningabuza ukuthi Thatha. Lo muntu omevuka ekseni ethi emsebenzini. Ngoba nako lokho ngisenga ukuzwa ngobanakhe sekugula. Ukuthi bekunesimo esikanjalo.
Namhlanje nizodla nje. Namhlanje siyile ngohola igrant bade ngomsomloko. Sakwazi ukuthenga kulapha yanaki. Sithengile rice, impuphu, no flour ebisinako. Amazambane ke nalokunye ke no carrots kwazanga. Okay. Akunalutho nje fridge ngokwenza. Dilongo nje sikwazi ukuthenga. Sesomdala. Ngicela uyicelela, niyicele nje. Usizo abantu benilalela. Siyacela bandla. Konako. Aphose. Asinqabe lutho thina noma yini. Lokho kuzoqhamuka nje. Yeah. Sizokwamukela. Nathi sibabantu. Singajabula kakhulu. Onakho nje aphose noma yini. Abonayo nayo ukuthi kumsizile nathi ngasisiza. Asiphosele. Siyacela. Nibanga kule khasa nakho. Siba 5 nje. Kanjalo. Mina siswami nengane ngilezana so. Nami ngicela ukuba nesicelo. Yebo. Ngisibhekise kunene nobabili ingane singekho. Yebo. Ngicela. Yebo ngacela. Umuntu ocelayo ke uyaphiwa noma ngaphiwa noma siyamukele isicelo noma singamukeleki. Kulesi simo engisibonayo la ekhaya. Ngiyacela okwamanje ukuthi ninga-aid umuntu umphefumulo phezulu losizo la ekhaya. Yebo. Apha until nize nithole usizo nani impilweni nikwazi ukusukuma ime. Hayi kuzoba njalo. Sizomdala ngazi isicelo sami siyami angazi. Kuzoba njalo nje ubona nje lo wami selo ngamthola akazi nje kuqhamuka omunye. Uyena nje futhi akasekho umunye usazoqhamuka. Cha singabheki ukuthi akasekho umuntu azoqhamuka ngoba silazi kusasa lephatheleni. Angaqhamuka umyeni afuna ukuthatha kulobole. Hayi ke kumyeni hayi bandla. Kade ngaliphosa ithawula akasekho. Ngiyanicela sisi isicelo lesi ngisicela kunini. Yebo. Ngoba abantu besamanye abanye la South Africa bebabheke ingane ukuthi mayezala ingane yithi ukuthathelwa igrant kanti le grant njengoba nikhala ukuthi ayinanelisi ayikho. Nothi ngoba ingekho idingo simo sesamanje sokuphila siyabiza. Ukudla kokodwa kuyabiza. So njengoba ngithi isicelo sami nje ngiyacela emaklinikhi kuyajova namakhondom akhona. Ko partner beni. Usizo lakho laziwa wena ungaphoqa umfana ngenkwaniko yakhe ezoshiya wena osezini akushiye nengane la. Ninengane nga2. Cha imithutho sodwa wena babu yedwa. Cha bahlukene. Angithi uyabona wena sisomncane vele usayedwa. Uyedwa nje. Usakhona. Ubaba wakhe akade nje ayihambela. Usakushiya. Dala. Ngicabanga ukuthi ke lokho engicelayo mhlambe ke kuzoba sifunde nakunini ukuthi niyazi nidlulephi. Niyasonda la ekhaya? Yebo sasonda. Ngibuza ngoba hayi lapha. Ngibona nale photo. Hayi. Abazali ababesonda. Ngibona ifoto. Abazali babesonda? La phezulu. Bebesonda phezulu. Ebuhleni. Base bashona ke. Banishiya khona abazali ebuhleni. Sathi ukulandela kancane sashiya sasisiya eZayoni. Kodwa usiko lwabo sisaqhubeka nalo. Sabathe neligcina. Siyagcina nje sabathi. Ngoba noma kungenisa umdedelo siyakungenisa umdedelo. Okay. Ngicela uphinde ngiveze futhi la. Wona inkosi enkulu yamaNazaretha la. Ngingafisi ukungena kakhulu entweni yenkolo. But ngikhuluma
njengokuveza ubaba unyazi njengoba nindandane ngiyacabanga ukuthi naye ubaba wendawo la ngithi unomuzi khona la ubaba wendawo ngiyacabanga ukuthi nami mangathiwa ngiyacela kuyena mhlawumbe ukudla angeke anikele izandla ngoba ningomakhelwane bakhona la ekhaya singasho ukuthi mhlawumbe Sizathu siziselethwe sayena but njengobaba wendawo before ngize ngiphume ngibheke ngaphandle ngoba okahulumeni yenzeka kudelay but nabantu South Africa uhulumeni kahle kahle ithina abantu ngiyacabanga ukuthi uma singazi zendlala kuyena cela ukudla nje njengobaba wasendaweni angibona ukuthi angeke ukudla singakutholi nakwabanye ngomakhelwane ngoba phela bathi omakhelwane sebalazi sesikodwa kodwa abanisiza ngabo ngeke sibabeke icala Cha sibabeke icala. Sibabeke. Oba ukhona owake bazama xa waphuma imanje umyeni wakhe. Wasithengela igross. Kwagcina lapho ngoba nayo imali anasasebenzi. Angazi mfethu ngifike osizo South Africa angazi yabosizo silibona la ekhaya. Okay simoze ingane ke azazi lutho. So nasijabule ukuthi mayibona ingane kokudla egqokiwe ufuna kube khona ukudla nasekhaya. Uyantisa isagqoki nala stage ayigqokanga. Nalamhlanje ade ngibatshela ukuthi hayi ngathi kuzoniphinda ke kwanenzala stiye. Ngibona phezulu lapha kuvulekile. Uma kunomoya kwenzakalani la? Oh lwaphephuka ke la edaningi. Lahleli khona nje waphephuka. Sasizo baba wala phezulu basifakela ke ukhethi. Okay. Ngoba nalapha nje sihleli nje sibuka eminyango lapha ekitchen masihleli nje la ebusuku. Ubuku phandle lapha ekitchen isicapha nje hayi. Asikho right. Kuyakhanya ngale. Cha ngiyakhanya kumnyama nje. Umshama globe awekho? Ayikho ngala. Iglobe la. Ile kuphela nje sinayo iglobe. Ayikho. Imali uyithenga iglobe engekho ngale? Intambo ayikho, iglobe ayikho. Ungangikhombisa semdala ngale? Sesicela sithi basibonge ingane zakwethu singala ematapetula besize khona namhlanje ngapha endaweni yakuThekwini Ngomzinyathi sesilizulu usizi lomndeni la ekhaya kaCela okumanje nje sibashiya khona ke kulendlu yabo evuza amakunethi ezulu bakubalileka abakhala ngakho nabashoda ngakho ukuthi ukudla banakho kakhulukazi lokwazi ukwenza sisuthu aphuma zawudeza ngomzimba ngoba zama ukusupport ifamily nendlu evuzayo ke le nomxhaso khona kodwa umxhaso kaMalume nafanele singacela kanti mhlawumbe bangaphakamisa izandla ngomndeni ulungiseleke indlu le nanokudla kwaChristmas nazi nezingane nangu noboy omncane sho azo-ke boy masingathiwa nje ama-2 years ngoChristmas ingane sijabule kuthiwa sebaze bajwayela ukuthi uChristmas into abangayithuli ngenxa yesimo sokuthi bayintandane zibuhlungu-ke izimo ey'bhekane ney'ngane kanje South Africa esithemba ukuthi uhulumeni wethu oholwa abantu abamnyama bayalwazi usizi basuka nalo kulona usizi bayalwazi noma-ke sebahlala ey'ndaweni ey'phezulu kodwa-ke bayazi basuka sicabanga ukuthi bazophakama-ke nabo basondele kulo mndeni ukuthi ikuphi abangangenela ngakho kanye nathi-ke South Africa labo abantu abangakwazi ukuphakamisa izandla banamandla balekelele
nami ngithe mhlawumbe ngizoke ngicele ukuyocela kubaba wendawo. Njengoba ngithi angifuni ukungena kule nto yenzayo ukuthi isonto ngiyocela kubaba wendawo ukuthi ikuphi angalekela ngakho kulo mndeni mhlawumbe kulokho angakwazi ukuthi amandla ekhona lekelele iy'ngane zakhe naye lezi zimakhele la endaweni khona la ematapetuli ubuhlungu esikubonayo esithembayo ukuthi mhlawumbe-ke siyoluthola usizo. Cha, siyabonga ngwandla kwethu nisale kahle emakhaya. Baba yini sekuhlwile nathi siselokhu ukhalo. Baba yini